So-ke ngifuna ukuthi kubantwana bakaNkulunkulu, ngoba kunabomama nabosisi abangifonelayo sometimes during the week. Bathi, "Brother, siphupha the spiritual husband zilala nabo, spiritual spouse zilala nabo, lezinto lezi zilala nabo lapho." So-ke bona mase bavukile ekuseni, bavuza le nto lena iyeza every week, ilala nabo, even though are different guys in the dream, but kunezinto ezilala nabo. So mina into engizobatshela yona iyi-one into le, iqiniso. It is the word of the Lord, the guidance and the advice from the Lord, ukuthi every woman who has a husband, uma uphupha ulele ne-spiritual husband, unendoda yakho, but uma uphupha ulele ne-spiritual husband, uma uvuka ekuseni, you must repent, uxolise kuNkulunkulu, ngoba kunomuntu alele nawe and wena unendoda yakho. So umuntu uzathi it was a dream. No, that's why emkhathini elwandle kugcwele abantwana, abantwana bomoya lapho. Yilezi zinto ezilala ngabantu bomoya, so babazalisa ngomoya. Yena uzobona emkhathini, they will know ukuthi u-pregnant, kodwa yena ngeke abone. So ngesikhathi esi-right uzothola umntwana, but they will never know, yena will never know ukuthi uthole umntwana. Labantwana bayathathwa bayohlala le elwandle. So the best thing ukuthi umzalwane ayenze, awusi sister, if you have a husband and uphupha ulele nendoda ungayazi ebusuku, mawuvuka ekuseni, you just repent to the Lord: "Lord, the demons has defeated me, balele nami. That means I lack holiness," ngoba umuntu makaphila ngobungcwele uba nomlilo, so amadimoni akasondeli kuye. But once amadimoni, spiritual husband bakhona ukulala naye, it is because kunento elekayo, lo muntu oshoda ngokulima, ushoda ngomlilo wasezulwini, akaphelelanga. So kulo muntu axolise kuNkulunkulu ukuthi, "Nkulunkulu, please ngigeze negazi lakho, ngibe clean, ngibe holy. Spiritual husband ilele nayo, khuza lo moya, Nkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu ngibonise mangiyele ukuthi kushoda ukuthi ngiyeke ini, ngisuse ini emzimbeni wami, yini ukuthi ngistophe kuye, so that ngibe nomoya engcwele," ngoba amadimoni abasondeli kumuntu onomoya. But if wena usindisile, but i-spiritual husband ilala nabo and you have a husband, your own husband, uma ulele ne-spiritual husband tonight, xolisa ekuseni, ugeze ngegazi likaJesu spiritual, uthi, "Ngiyageza ngegazi likaJesu, ngigeza i-private part yami, ngigeza umzimba wami, ngigeza ubuso bami nama-lips womlomo," ngoba le nto le iyakucabuza, ukucabuza ebusuku. So wena geza ngegazi likaJesu. Uma uvuka, thandaza, uguqe, ukuthi ugeza igazi likaJesu. Ungalali nendoda yakho the following night kodwa awukakagezi igazi likaJesu, ngoba i-spirit lesi, spiritual husband, sifakwa kuwe ulele so that sizoshifta singene kule ndoda yakho, so that le ndoda le yakho izokhona ukuyofeba naye ngaphandle nabanye abafana. That's why abosisi abahle bayakhala, bathi, "Indoda yami iyathandana le, ngiyayikhuza, ayikhuzeki." No, uma ulele ne-spiritual husband, geza ngegazi likaJesu, uxoshe noma le nto le ngegazi likaJesu, uthi, "Ngiyageza ngegazi likaJesu." Noma uyolala ebusuku, ithi, "I wash my private part with the blood of Jesus," so that le nto le eze ebusuku izobona lo mlilo loyo negazi likaJesu, then izophela. Ungaphuphulele nendoda and the next thing ebusuku indoda yakho uma ifika ulala nayo. No, ulele ne-spiritual husband, so ebusuku indoda yakho uma ifika ulala nayo. Ungalali nendoda yakho in a physical state, physical situation, before u-confessa le, because umoya uzosuka kuwe ungene kulo muntu, ngoba kahle kahle bafuna indoda yakho, right? Bengibatshela-ke ukuthi they must repent.